Here is what we have today. Inhloso yevideo namhlanje ukuveza ukuthi osopolitiki abathembekile. Ungabathanda nje kodwa abathembekile. Ngifuna ke uzwe ukuthi bashintsha eduze kanjani. Ngicela ulalele. Njengoba sazi sonke ukuthi ANC iphathe izwe leli lase South Africa kusuka ngo1994. So iphathe iminyaka ewu30 kuyiyo nje esemandleni ebusayo. Ziningi izinto eziguqukile kodwa intuthuko kubantu ibe encane kakhulu ngoba namhlanje sisakhala kuneyindawo imigwaqo khona engalungisekile kusenama pothole. Lokho kwenza ukuthi kwavuka amanye ama political parties amaningi ngenxa yokungaziphathi kahle kwayo. Abanye abavulela ama political parties baphuma kuyi-ANC, ukuphuma kwe-UDM, bantu lomise waphuma kuyi-ANC, ukuphuma kwe-COPE obaba uMswalikota baphuma kuyi-ANC, uphuma kwe-EFF abantu abebekhona ku-ANC abaphuma kuyo. Namhlanje kuphuma i-MK Party nabo baphuma kuyi-ANC kodwa uGeneral Secretary we-ANC uFikile Mbalula ubekhuluma nomphakathi wase-Western Cape. Ufike wawuchazela kumphakathi washo nokuthi manje bafuna ukuthi beze ebantwini bazama ukulungisa ngoba ba-rebuilda kabusha istructure sabo. Wayise ethi ke uveze inkinga ekhona ku-ANC okusho ukuthi into edale yonke lenkinga ekhona njoba manje sibona ngathi izinto azihambi kahle, impilo ishintshile, izinto ziyabiza, kunzima nje yonke into. Wayese echaza ukuthi yini le imbangela yalonto le. Kodwa ke kukonke akushilo ublame owayengumongameli wezwe ubaba uJacob Zuma. So into engizoyenza manje ngizodedela uMbalula. Lamos abantu balahlekiswe eSouth Africa. Kuthiwe into eyaziwayo ukuthi ayilunganga, couple of years to come kuthiwa ilungile. Uyayiqonda lonto? Kukwabantu abebephethe apha eSouth Africa sibanikeza amandla ingomangameli bethu. Namhlanje bathi hayi bangcono. Izinto bazibona ngelinye imehlo. Kodwa besibanika amandla for 9 years behlabe enyuka. Basishiya nengxaki. Sikule bhotoro sidyubha kuyo sizama ulungisa yile ngxaki sishiyelwe ngabo. Babuye bathi kuni nibakholene. Bathi kuni jonga singanenza kangcono. Uyabona into esikuyi ngapha kwaba bantu batyinyoka andiyazi silimele. Umbalula ngoku nimazi ukuthi bemosha apha. Nimbonile nina selves. Dicho some self nimbonile. Nina nijike nithi hayi uMbalula ungcono. But unibonisile 9 years. Ukuthi ndinganimosha kanjani. Niyabuya ngoku nithi hayi lo muntu angasisekanana. Njani man? Ngiyethemba kuzweleke futhi ubekhuluma isiXhosa ke kulokho echaza ukuthi inkinga ekhona abantu laba abaphathizwe for 9 years abashiye yonke lenkinga. Kodwa ke okungimangaze kakhulu ukuthola ukuthi iANC yona ngokwayihlukene phakathi ngoba uThoni Yengeni uyena ukhuluma okunye ngapha uMbalula ukhuluma okunye. Manje ngiyazibuza mina ukuthi kahle kahle kuyikona kona ikuphi. Angeke ngithini kodwa ke ngake ngezwe omunye ethi i9 wasted years okusho ukuthi for 9 years ephethe wayengumongameli kwaba yize nje akazenze lutho. Kodwa ngifisa ke ukudlala uThoni Yengeni. So I'm saying that you can attack Zuma as much as you like and make him to be a bad man, but deal with the issues that the people are putting in front of you. Please, you know. Why do you ignore the SACP or COSATU affiliates who are talking to you as allies now? Baba la uThoni Yengeni yena ngokwakhe uthi akusizi ukuthi kuxekwe uZuma ngabe kulalela izinto lezi abantu abakhala ngazo ngoba ekugcineni kosuku ibona labantu abavotayo. Ngakho ke ingakho ngithi ANC ihlukene ngoba uyayibona imbono yabiphambene. Kodwa ke kule minyaka ewu9 ayiphathile umongameli ngifisa
ukucaphuna ubaba umongameli wezwe ophethe manje uCyril Ramaphosa ekhuluma ngokwenzekile nge-administration kaZuma. Ngicela ulalele la. Now, as you might well know, President Zuma has been honored by the continent to chair the infrastructure development trajectory of the continent. Now, this the continent did out of an informed realization of how South Africa, as led by President Zuma, has been able to change the infrastructure trajectory of our country and move it forward. And you look at the record that has been achieved, the infrastructure layout and development that has taken place in our country in recent years is second to none on the continent. It's second to none. And I think let us give due regard and respect where it is due. Where it is due, let us give it. And no, I think you better listen. You may want to condemn President Zuma for a whole number of things and so forth, but I think we should also focus on what our country has achieved. It has achieved a phenomenal amount of progress, and African leaders recognize that, they've seen that, and that is why they appointed President Zuma to be the champion, listen to this, the champion of infrastructure development on the continent. Yeah? So I think recognize that. And how do we plan to institutionalize good leadership? The governing party has its own processes. Like any other party, like your party has its own processes. They may be great, they may be weak, they may be flawed, but I'm the last one to condemn you for the processes that you have in your party, which I may think are really, really bad and rotten. But I will not do so. And similarly, give recognition to the governing party that as a governing party, as a living organism that deals with its problems and challenges, it has a plethora of wise men and women who know how to chart the party forward. Uma uzwa ke ubaba umongameli uCyril Ramaphosa encoma umsebenzi omuhle wenzeke ngesikhathi kuphethe umongameli uJacob Zuma, ezesho ukuthi akugcinanga ngokubona abantu bala kodwa kuze kwabona abaphethe Africa baze bamqoka ukuthi akube nesikhundla asiphethe ngenxa yokubona umsebenzi wakhe. Ugcina udideka mawuzwa inkulumo njengalezi ezisho uMbalula, kodwa lana asipromote yena umsholozi noma iMK party cha, kodwa sizama ukuveza ama-fact ukuthi ANC into eyihlulayo manje ukuthatha iresponsibility ukuthi ayenzanga kahle bese iqala ilungise, kodwa ifuna umuntu ezomblame ukuze kuthiwa yasi njengenxalo. Kodwa manje nabo ubufakazi phela buyavela ukuthi cha, kule 9 years nazi izinto ezenzakele. Manje lana ngizama ukuveza nje ukuthi osopolitiki asibathande kodwa singabethembi ngoba abanabo ubudlelwano obuhle neqiniso. Uyabona nje ubaba uMbalula fanele bathathe responsibility, babone ukuthi cha benza amaphutha kuphi, balungise lokho, ngoba le ndaba okudlala iblame game ukuthi hayi ngenxa yakho nangenxa yakho ayisizi, ngoba yonke lento bayibeka esisekelweni samanga. Manje thina basenza abantu abangacabangi. Uyabona nje abantu bashiya into zabo bayolalela uSecretary General wafika wakhuluma lento le okunguthi abantu ke bayizwile bayazi. Ngicela ukufaka manje ubaba uPlate Nzimande, Dr. uPlate Nzimande, siza ukuthi yena uthini ngokuphatha kukaZuma. But to then put a challenge, as I call the president, to say that we need to hear your voice more.
You know, we live in a strange society. President Zuma's achievements are enormous in terms of what has been done during his presidency. No government ever has spent R1 trillion within one term on infrastructure. Interestingly, also in the area of education, under President Zuma, we now have 3 more new universities, which are the first in a democratic South Africa. That's just amongst the things, let alone the increase in life expectancy because of his decisiveness in tackling the HIV/AIDS pandemic. Yet, at the same time, he is subjected to such attacks by the media. Maybe precisely for these reasons. Zuma administration spent R1 trillion in 5 years in investing in infrastructure, helping us a lot to cushion the country against the global financial meltdown, for those of you who will remember, of 2007 and 2008. Antiretrovirals were rolled out under that administration, actually pushing up the life expectancy in our country. So there were a number of positive things that were good, that we associated with, which we, as the socialist axis with COSATU of the alliance, had called for. Awakukho ukuchaza esengakuchaza ukwedlula lokhu okusho ubaba umphephetha. Uyachaza uDokotela uPlenzimanda ukuthi ngesikhathi uZuma ephethe infrastructure ikhule kakhulu, kwakhiwe ama-university awu-3 amasha la kulezwe lase South Africa, okungukuthi bekuqala ukwenzeka. Mhlambe kwagcina ngoba emveni kwalapha kuphindanga kwakhiwa amanye. Manje ngiyazibuza ukuthi lo 9 years abakhala ngawo okungenzekanga lutho, yini befuneka emveni ko9 years ke yini esale yenzeka? Emveni ko9 years yini esale yenzeka ukuze kulunge phela izinto? Emveni bese phumile lo kuyena obeyisihlava obenza ukuthi izinto zingalungi, sekungeneke manje abalungisayo izinto, yini eyenzekayo? Ngakho ke bengithi bantu bakithi kuyo yonke into kufanele manje sisenze ukucabanga, singasebenzisa uthando. Siyabathanda bona, siyabathanda futhi nalamaqembu, kodwa uma engasebenzeli, ngiyaphinda futhi, uma engasebenzeli asivotele nabanye abantu. Umi ANC ingenzanga kahle nani inikile ithuba, akukho okungcono ezokwenza asivotele nenye party, noma yipi, noma i-EFF, noma i-MK, noma i-DA, noma yini, kodwa nje sishintshe ukuze bezowabona amandla ethu. Ngoba labantu kubo thina sifana nebhola nje, into ukhahlelwa isiwele iphinde isiwele, ngoba kumanje bakhuluma into eziningi ezingafani. Yabona manje bablame ukuthi uZuma for ukuthi njoba kwakuphethe yena for 9 years ingakho isimo sinje. Kodwa lezi zinto ezibalwayo akukhona kodwa sebekwenzile bona kulesikhathi esikhona okudlula lezi zinto azenzile. Ngiyacabanga ukuthi nathi njengabantu abakwazi ukucabanga siyakwazi ukubona. Ingakho nje ngithe osopolitiki abathembekile, asibathandeni impela, kodwa sazi ukuthi labantu abathembekile bashintshe eduze futhi basho noma yini uma nje izovuna bona. Yonke into abayenzayo bayenzela ibenefit yabo. So yonke lento abayikhulumayo ba shift iblame ukuthi cha ANC ayikonakele kuyo, kona nanga umuntu omubi. Kanti kube bona abathathe responsibility bathi imphakathi sonile kini, asenzanga kahle, kodwa manje sifisa nisiphi ithuba silungisa amaphutha ethu. Ngabe lo nkulumo ngizwa kangcono mina ngobe ngabe iveza abantu abazehlisayo kithi, ababonayo futhi ukuthi benza amaphutha manje bese befuna ukwalungisa. Cha, ngiyabonga kakhulu ukuthatha isikhathi sakho ubuke le video. Mina nawe sidibane kwi video elandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ushare ne comment yakho.